Hayi wena lo muntu wayengafundile kangako. Bakhona wona lapha abantu eVelangezwi babefunde ngaphe kwakhe. Babe khona umema uMhlanzi nothisha uShando. Wabuthola nje uthisha omkhulu ngendlela abuthola ngayo. Wabuthola ngekhwepha. Ngingavuma futhi nakanjalo uma usho kanjalo. Ngoba lo muntu nomuthi wayeuthanda ngisho amacala akhe ayephelele emoyeni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. I-department yayihluleka ukumxosha. Loya muntu wayeukhonze kakhulu umuthi wayengenqeni emini bebade ukuthi kufundwa uze kuthiwe esikoleni kufika inyanga izobethela. Ifaka izikhonkwane. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Abethela emveni kwalokho zaphela ingane eVelangezwi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. eVelangezwi unyaka nonyaka bekushona izingane ezimbili. Bekushona umfana kushona intombazana, kushona umfana kushona intombazana. Okusho ukuthi wayithwele ngazo lo mbhemu lezi ngane. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngisho umisi laba besifazane, umisi wayethi mhlambe ehlele e-staff room elindi period yakhe ezwe ukuthi lele ubuthonga lale uyothi eselele kufike lezi zilwane lezi zimnukubeze ngokocansi zimnukubeze ngokocansi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Manje mayivuka lapho uzozwa nithi khona intadi imnenebula ngenselane. Mayevuka phela lapho uzovuka vele umzimba utubekile ukhathele. Naye usemanzi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngisho omama laba ababepheka esikoleni bepheka ukudla. Kwakuthi ukudla mase kuphekwe sekufanele kuzophakwa izingane kwakugingqika amabhode kuchitheka amabhakede kuchitheka ukudla kube njeyana. Zidleni izingane. Zigcina ingadlile phela ukudla kuchitheka konke phansi. Kwakhala umema uMhlanzi owayeyisekela lakhe wazi wabiza inkonzo enkulu yabefundisi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Mayebiza inkonzo yabefundisi kwakukhona umfundisi owayebatshaza wangala koBhamshela owabale kwashiya iBhayibheli ke yena. Wayexoshwa yini? Exoshwa yizilwane kangobe sesezimshaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngisho umfundisi lo womlungu Stekeni wajika khona eVelangezwi ethi uzothandaza. Lo akasiza abantu. Lo akasiza abantu. Usaba senkosini nginaye kodwa engathi umoya yakho ngalala ngokuthula. Hawu Nkosi yami. Wajika khona naye lutho ukhamba izilwane kangobese. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Kwathi komunye nje umsomluko ekseni ngangicanda. Kwakhuluma uJehova nami wathi uJehova angihambe ngiyothandaza eVelangezwi ngalahla phansi imbawo songawaphansi ngedolo ngathandaza. Wathi uJehova ngithi hamba uyothandaza eVelangezwi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngathatha ijazi lami elaliyingwe ngapha ohlangothini bese liba yellow ngapha emumva lalinesphambane esiblue. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Isiphika sasimhlophe. Ekhanda ngangigqoka isigqoko sami samasosha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ayivela ababholo futhi bagqoka kanjalo. Ngehla nje phansi wena la ngiye esikoleni vele sengiyahalazela. Engangiphambana nabendleleni babebuza bodwa ukuthi kazi kwenze njani isiyoni sacasuka kangaka namhlanje kwenze njani. Lo uthe umoya ongcwele shona khona. Uthi umoya engcwele angishone khona. Ngathi mangingena esikoleni isecurity laligada khona elake lazama ukungivimba ngalishaya ngempama kwaqatha ikhi ungidi. Lo wakubaza nefa. Ngiyizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Wathi umoya engcwele angene emaklasini ngikhuleke. Ngangena emaklasini ngakhuleka ngangena emaklasini ngakhuleka izingane zayisale hayiza ngakhuleka wathi umoya engcwele ngihambe nge-staff room. Ngiyizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngathi mangifika e-staff room nakhona ngakhuleka omisi babegingqika phansi. Ngiyizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Babe waphansi omisi ababe ngawagqokile amathayithi kwakusantu bheka. Ngiyizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Wathi umoya engcwele edlula ngihambe nge-ofisini la indoda enkulu le. Ngathi mangene e-ofisini lakhe ngathandaza wake wangahlaliseka wayele ngiphambana naye ngithandaza ngithi ngegameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngiphambana naye wake wajuluka amanzi ibhantsa eligqokile walikhumula walibeka phezu kwesituli ishethi waqaqa inkinobho ngakhuleka. Ngathi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Wake wangahlaliseka wathi wethu uthela ugologo uyaphuza ngathatha ingilazi. Waphuza ngayo ibhodlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Wawubeka phezulu kwetafula ugologo ngangisamanga ukuthi uvula neshalufu novula ushalufu wokhipha isibhamu.
wathi ethi ungishaya ngesibhamu inhlamvu yashaya isigqoko yashishila izinhlamvu sawa isigqoko ngasixosha ngasigqoka ngathi phinda ngithi angizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa akakholwanga wathuka isibhamu wasidedela waphuma ngewindi wabaleka waphuma ngewindi wabaleka waphuma ngegate wathi enqamula umgaqo kanti kuzoqhamuka ibhasi eyayiqhamuka emvoti kadlula eyayisuka emvoti yestenga yamshayisa ibhasi yashona washona angizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa maye imshayise shona ibhasi zabantathu izinsuku isidumbu sakhe sanyamalala emoshwala kuze kube namhlanje kancatshwanga ungobese isidumbu sakhe sanyamalala emoshwala Uyangizwa ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa hayi vele abantu abathwela edumu zabo jwayele ukuduka kanjalo